UJESU KRISTU UYINKOSI. Ngathi noma kuzwakala kahle. Akaqhubeki lethulo nje alinamavesi amaningi mafushane nje. Angazi noma ke sivuyele unumber 10 amacelongweni. Ngiyomuntu ke okuthandayo ukucula kakhulu. UYINKOSI amakosi ogama linguJesu ogama linguJesu lethandumkhwele
ingakabingeleli ke bazalwane. Indlela ke ubona ngithule nje kusho ukuthi ayifani. Indlela ayifani. Yaxolisa nje-ke ngiqale nje-ke la ekutheni elinculo liyangibusisa bazalwane kakhulu, ngicula nje ngoba liyisibusiso esikhulu mina. Makuthi bonke abezizwe baguqe phambi kwakhe, bambonge bengaphezi, la bamthwese umqhele, bethi Nkosi yakho konke. Haleluya. Akuthi bonke abezizwe baguqe, ayibonge Nkosi. Ngiyayithanda le ndlela okwenzeka ngayo la ukuthi uNkulunkulu wethu eguqele. Angibingeleleke umfowethu, ngizoxola mina umfowethu. Angibingelele umfowethu encike kaNkulunkulu wethu Sibande owakwakhe, incike zonke zikaNkulunkulu ezikhona nomama baba, ibandla lonke egameni likaJesu ophilayo, uJesu Kristu inkosi. Nami bazalwane ngibona ngimilanje ukuthi khona lento ephambi kwami, ngabe niyabona nje amadolo ukuthi ayashayana. Akulula, angibonge kakhulu kwethu. Nami ngiyazithoba ngendlela engibukeleka ngayo nokuthi ungiphelele ithuba ukuthi ngibingelele. Bazalwane, uma ubingelela umuntu uthi sawubona, bese njani uthi siyaphila, nami ngizobingelela. Ngibonga nje kakhulu bazalwane ukuthi namhlanje ngosuku olukhulu kangaka sikhumbula lokho esakwenzelwe eKalvari, lokho iNkosi yethu yasenzela khona ukuba nathi sibe ingxenye entabeni kaJehova kuyabonelela. uJesu Kristu inkosi. Haleluya. Kube senhlizweni yami angihambi ngedwa, khona abazalwane engihamba nabo. Sanquma ukuthi ayiphela iPhasika siyohlanganyela nabazalwane entabeni kaJehova kuyabonelela. Haleluya. Bazalwane, isikhathi sincane ngifisa ukudla isikhathi senkonzo ngoba iyona kakhulu izwi kaNkulunkulu, iyona kakhulu elibalulekile. Mina-ke ngiyaxolisa bazalwane, wabona uyenzini usugijima. NgiwaseMntungweni-ke mina. Isithakazelo-ke kuthiwa omabaso. Haleluya. Umfowethu-ke uSibande, njengoba uke washo ekuqaleni, sikhule naye, angiboni nje senentshebe emhlophe. Sikhule naye nemsinga. Bazalwane, kuze ngogijima nje ngifunde iBhayibheli, uthisha wami lo wayemfundisa, kodwa ngibona usakhumbula, wayemfundisa ukuze ngikwazi ukufunda iBhayibheli. Mina ngangumfana nje wale emakhaya imsinga, sibhinqa amabheshu, sigibele iy'mbongolo, ngasingazi lutho, kodwa bona baba nenhlanhla yokufunda basifundisa. Ayibonge inkosi. Ngakho-ke uNkulunkulu siyambonga bazalwane. Angizisoli ukuba phakathi kwenu nabazalwane esihamba nabo, abazisoli ukuba sibe kanye nani, sidlile, sibusisekile kakhulu. Mina-ke bazalwane ngisekhaya lezwi, uJesu Kristu inkosi. Uningi engihlomulayo la, hayi mningi umcebo engihlomulayo bazalwane. Hayi ngiyabusiseka, ayikho inkonzo engidlulayo. Ayibonge inkosi.
Siyambonga uNkulunkulu bazalwane uvusa amadoda anje. Uthi uJesu iqiniso liyabulaza iqiniso liyakukhuluma. Uma ufuna ukuya ezulwini unamathela amadodeni akhuluma iqiniso. Basihlobo zami, enibonakele bandleni bangcwele. Enibonakele bangcwele kodwa amadoda azoyihlasela. Uyabona njengokuhlasela kwesilwane esihlasela ikhiphe izitho ngezitho. Hayi bazalwane, isimangaliso leso. Ayibonga inkosi. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu uthi esivusela amadoda anjengalawo. Lensizwa le ngiyamangala ngokuzama, ngiyamangala. Nje uNkulunkulu usithandile ekhathini zokugcina kulezi zikhathi ezinzima kangaka, sivuselwa amadoda azokhuluma iqiniso. Uma ufuna ukuya ezulwini, hayi ngiyakutshela uyonamathela. Ayibonge inkosi. Ngoba into ehluphayo bazalwane, angishumayeli bangcwele, into ehluphayo nje ebandleni, awazi namhlanje ebandleni kwenzekani. Izwe liphakathi akusahlukaniseki omkhonza uNkulunkulu nongamkhonzi ngoba sekuyafana. Angeke ngene kokuningi. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu bangcwele, sibonga kakhulu nabazalwane abasikhonzile ngamazwi ayisikhombisa. Uthi uJesu esemukele lo vinika uthi kufeziwe kuphelela isimo. Yaphelelisa insindiso yethu bazalwane, siyabonga. Ayibonge inkosi. Sengiphetha uthi uNkulunkulu kuJeremiya, uma ufuna uJeremiya uqala isahluko sesihlanu, uthi ngayakwazi useyikhulu ngakukhetha ukube umprofeti. Ayibonge inkosi. Ihambile lensizwa ijabula, ikwenze konke okwenziwa abantu. Wayinqanda njengoSawuli esendleleni ebheke elokhuzeni kuphi eDamaseko. Wayinqanda, wayishaya phansi. Haleluya. Ayibonge inkosi. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu, sibonga ubona umsebenzi omuhle kangaka uNkulunkulu awenzayo la. Sikhombisile umfowethu. Awusajabula bazalwane, kakhulu siyabonga. Akabonga uJesu. Inkosi yomusa ayibusise, sizohamba sibuyele emuva kodwa sihamba nesibusiso sikaNkulunkulu. Amen. Ngiyabonga kakhulu bangcwele. uJesu Kristu inkosi. Sikona ekhaya nezinga